Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu, iy'nkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. Uza nevangedi-ke laphana wey'ngane zakwethu, uthuse abaningi-ke laphana wey'ngane zakwethu ngenkathi akhipha i-back cover yakhe-ke laphana kwi-CD yakhe ezophuma nje njengoba sibheke kukude-ke laphana wey'ngane zakwethu. Ingoma laphana engu-track 13 u-feature igcokama elisha-ke laphana wey'ngane zakwethu. Okuthusa abantu ukuthi-ke laphana wey'ngane zakwethu, igcokama elisha laphana umuntu avame ukuligadla-ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana bese eseka uKhuzane-ke laphana wey'ngane zakwethu. Kodwa yena laphana uma echaza-ke laphana wey'ngane zakwethu kumavidiyo awakhiphayo kulezi nsuku, uyasho ukuthi lezi nsizwa akekho noyedwa oxabane nazo-ke laphana wey'ngane zakwethu, okuwukuthi singayilindela-ke ingoma njengoba kubhaliwe-ke laphana wey'ngane zakwethu kwi-back cover kaZane Fangidi. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane lapha kwi-comment section, ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ilanga lisheshe lashona, shwele Nkosi, yeyi yeyi, welanga lisheshe lashona, shwele bakithi, yeyi yeyi, ngiyongena sengijujile, ngiyongena sengijujile kude kwelakithi. Yahlala inkabi, yahlala inkabi kude kwelakithi, yahlala inkabi, yahlala inkabi.